Uzokwazi ukwenza lo msebenzi ekuthiwa wenziwe Awuthi ngibheke kancane nginikeza umzuzwana nje. Yebo, hayi ngayenza mina lento. kuhleke. Duka cishe wonke umsebenzi sewenziwe, ungakhathazeki. Kusasa uMakalila nodadewabo bazoza la ekhaya. Noma benzani noma beyiphethe kanjani. Nikhumbule ukuthi beza la emcimbini womndeni wethu. Nikhumbuleke ukuthi nivikele isithunzi sakwaJahagiri. Uqinisile impela. Ngoba kusasa umndeni wasekhweni lakhe uyeza lana. Ngakho ke ngiyokusiza ukuthi ubamukele kahle. Uqinisekise ukuthi bajabulile kuleli khaya. Uthi umndeni wakho mawamukelwe. Yithi. Ngobani? Kodwa wabadelela impela ngokudlule ngaphandle kwesizathu. Angakhohlwa lutho. Kuyokusiza ukuthi uxolise ngalokho. Engikushoyo ukuthi ngizonenza nikwenze lokho. Ngeke phela nize nenze umathanda wenu la. Ngempela. Ngiyazi ukuthini. U-AJ akasoza kwamukele ngendlela ofisa ngayo. Angeke uzuyithole futhi indawo lapha endlini. Nginesiqiniseko. U-AJ akasoza kwamukele sisi. Ngiyamazi ke mina ngamazi ngomshado kaLakshmi. Awu impela. Kodwa ubumsebenzi waloko manje. Ngisho ukuthi u-AJ ogcina eshade nobani kambe? Ubani umakodwa kulomuzi? Ubani uyemangala kwari kusasa? Futhi ke ubani oyisivakashi kulomuzi? Sheda. Impela. Kunjalo ke angifuni mina ukukhuluma nawe. Okunyeke, angithi wena uyathanda ukuvezela wonke umuntu ukuthi unemali engakanani. Ukwenzeke kusasa. Kodwa kuyokusiza ukuthi uhloniphe uAntu wami. Ngoba uyazi ukuthini? Umuntu onamandla ngempela ilokwazi ukuhlonipha abanye abantu. Duka. Ngempela kumele kube yithi esemukela umndeni wakhe. Ngiyangikwenze lokho mina. Into encane nje. Uqinisile yazi Lakshmi. Durga, noma ngathi ngeke ngikwazi. Buka ukukhuluma kanjani nathi? Uqinisileke lapho. Akumele siyenze lelutho lentombazane futhi ngeke senze lutho. Yebo. Noma ngabe yini esizoyenza, sizobe siyenzela umndeni wethu. Nihlale nikukhumbula lokho. Ngempela Durga. Ulila ulokhu ethuka bonke abantu la endlini. Uthuka nami nawe futhi. Namhlanje ngeke ngajeziswa ngenxa yakhe. Ucabanga ukuthi kulula ukuthi ngiphekele bonke labantu abaningi kanje? Nogogo naye uthe angiwashe zonke lezi zitshe eziningi kanje. Kungani? Kungani kumele ngenze yonke lento? Cha. Ayilungile nje yonke lento. Kuzomela ukuthi kube khona esizokwenza ukuze le ntombazana le izohlazeka phambi kwabantu bonke. Nyangeseka. Imina ke ngizokwenza uhlelo. Nina nje ngidinga ukuthi ningeseke. Ucabanga ukuthi mina ngizokweseka wena? Ngeke ngikwenze lokho mina. Kodwa ngizokuxwayisa. Ungalokothi ube isiduphunga. Kuncane lokho kwenza uAJ. Ngokuzayo ngizokukhombisa amehlo esibungu mina.
ngeke nginanaze mina ukukujezisa. Ungalokotho ukukhohlwe lokho. Saraswat. Buka la Shweta. Ubani umuntu ongahloniphi umuntu yena ongazihloniphi? Kunini nje ujeziswe kaningi kabi. Ufuna ukuthi ngibe seqenjini lakho? Cha. Mina ngizoba seqenjini la Durga nje. Ngeke ngikwazi. Lakshmi. Kungcono wena ngoba uyangiseka ngithi. Phuja, kwenzakaleni? Esimene esikanjena uVikranti kumele ngabe ukhona lana naye. Kodwa manje uMatasa uyajola nabanye abantu. Lalela Phuja, ngizobiza ugogo yena uzokwazi ukuthi kumele senze njani njengamanje. Lalela. Ngicela ungambizi. Bona, wonke umuntu ujabule phansi. Ngicela ungaboshi injabulo yabo ngenxa yami. Lalela, ungangenzela into eyodwa. Ngicela unginike nasi isikhwama sami. Ukuze ngizofonela uVikranti ezongilanda. Ngiyacela. Kulungile, ngizokuthathela. Ngicela itiye elikhethekile. Mali phambili ndoda, mali phambili. Uyazi wena ukuthi ngubani? Ngiphoyisa futhi wena uzongitshengisa ukudelela. Angiyindawo la. Cha njalo. Abantu laba phuza itiye bese bengasasikhokheli. Liweke manje ibhizinisi. Ngizokunika manje imali yakho. Nginika iQR code yakho. Ngiyabuya. Lila, ifoni kaVikranti lena. Ibulawe yini ngatimonto? Cha ngizofika lapho kodwa uzomela ngiqale ngiyosho inkosikazi wami ngizoba lapho manje. Vikranti, thatha uwallet wakho ngalokho uyidonsisa. Isine nawe. Yebo, ngizoba lapho manje nje, Thatha ifoni. Nefoni uzoyifaka la. Thatha la. Shesha, uyabona isikhathi sasishiya. Letha la ibhodlela. Isikhathi sesishiyile. Ifoni yakhe isale kimi futhi. Sengizomfonela kanjani ke manje? Ya. Iyona mphumela leyo kutotoza umfazi wakho. Ngikhohlwa kanjani nje ifoni yami?
Ngiyeza. Ngenhlanhla ngalithola ucingo lika Vikrant ngengilimoshe lethuba. Ipassword yocingo lomuntu ofana no Vikrant ngeke kube usuku lokuzalwa noma usuku lweanniversary yakhe. Kufanele ukuthi inamba ehlukile. Inamba uPhutra angeke azayazi. Rivati. Usuku lokuzalwa lika Rivati. uVikrant wenze usuku lokuzalwa lika Rivati njengepassword, ipassword yefoni yakhe. Lila, akusifoni ka Vikrant le. Ubhekani ngempela kuyo? Ukuthi ayikhiwe futhi. Mina ngiyazi kwa password yefoni yakhe. Wena uyazi kanjani? Phusha. Kwenzakaleni? Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.